Ungani manje? Ngazongiphaphela phuma. Suka emnyango wakwami. Yabona wena sesho. Sesho nani? Usawuchaza uthimo kusale nathi. Ngikhetha abantu abaphendile. Sithi ngol. What it is, everybody? What's good? I'm the real Nizi Nasmik, the MC with the Hennessy scheme-sized Lalela, bringing to you the freshest, the latest, and definitely the happenings of Cheetahs Busted. This is CMTV SA. Wena uzingena ufundisa bengimcobisa amafutha ukuthi ayenze namafutha uthande lo Asuthisi umlethe ngeqandeli lokho ujolo wena ngiye-culinary school. It is what it is. Before it was what it was. Zizokhala ke namhlanje zoshuba zotetema. Zizoba ku loudspeaker. You don't want to miss out on this one. Talk us the hell to me. What it is, everybody? What's good? I'm the real Nizi Nasmik, the MC with the Hennessy scheme-sized Lalela, bringing to you the freshest, the latest, and definitely the happenings of Cheetahs Busted. This is CMTV SA. Lazikhala khona, zishuba khona, zitetema khona, ziba khona ku loudspeaker, and it does not end here. We are in the streets of Soweto. Zizokhala ke namhlanje zoshuba zotetema. Zizoba ku loudspeaker. Anyeke ngisho i-intro yami ngingakasho ukuthi I am with the one, the only Dlamini. As I mentioned, 2 men on drive. It is what it is. Before it was what it was. Today we've got a funky nyana story that we're going to hear. Ukuthi zikhipani, I don't know, ndaba zama male bestie, girl bestie. Umuntu akhe udlela umuntu kalona. Kuningi kuhlangahlangene. But before we go there, you can definitely catch us on all social media platforms, Facebook, X, Instagram, and of course your YouTube, because it is what it is. Before it was what it was. Nalela khona namhlanje. Danko. So we've got Samgelo today, and lucky enough, he's here with us. He's going to be sharing his story sakhe ukuthi khambani nomuntu wakhe kwenzakalani. Samgelo, cela ungijoine out yami. Yola? Shap kunjani? Ngiyaphila wena my sister njani? Zikhipani? Eish, akuningi okwenzakalayo my sister. Eish. Nakho shuthi nakho bengitshola nalomntana lo Eva yabo. Nakhona thi ngathi bengitshola naye ngitshola no Eva yabo. So Eva mfethu uyangi-actela like past few days nje yabo, but it's been a month manje lokho busy yenza le dialogue zakhe yabo, but vele sisebenzisa ifoni eyi-1 mina no Eva yabo. Shuthi khona la ngithi ngiyafona mangithi ngiyafona kungena i-phone call yabo. Lama number lawa ngithi ngiyawazi lama number lawa cause nami ngina same number engiwasebenzisayo umngane wami usesho yabo. So lama number lawa ayangena ngithi ngifonela umunye umuntu, so ayangena ayafona ngiyibambe le phone le. So mangibulisa kuqala lo muntu lo abulise athula abone ukuthi ayishuthi kuphendula umfana yabo. Ngibone ukuthi ale into ebhaya ngimbuza uEva ukuthi kwenzakalani yabo. Awu Eva mfethu ayidonsisa ngitshela into eyalena le, so that's why nginibhalele ngifuna ukufind out ukuthi enhle kwenzakalani yabo. Okay. Yeah. All right, siyakuzwa Samgelo. So manje indaba zenu uqale nini ukujola no Eva? Mina no Eva sesinabo ma 2 years isijola yabo, but kuningi sesikenzile, kuningi singimenzele kona yabo, but mfana like ungenza like ukuthi nami ngifeel small ngingazizwa like ngalendlela le ukuthi like ngumfana ophelele yabo, because ayikho into engamenzeli yona. Yeah. And then yini into eyenza ukuthi ube attracted to Eva? Ayisho Eva mfana like ukuthi uyi-smooth talker yabo, like shuthi like ukwazi ukuba gentle like uyakwazi feel ukuyenza lento engiyifunayo emfaneni yabo, but shuli nambe sengibonile ukuthi like intombazane engizoyishada le for the moment, but ngiyabona ukuthi mfana lento leyo ukuthi ngithanda umuntu iyangibhayizisa because akusintombazane yokuqala ukungibhayizisa le mpilweni yabo. But shuthi wena usweet mos, if ubhayizisa amantombazane shuthi you're sweet. I can tell you have nice nails, by the way. I just noticed. I'm like, so wenza ama manicure shuthi umfana grand. Yeah, ngumuntu okwazi ukuzimaintain, ngikwazi ukumaintain nomuntu wami yabo. So mfisi like naye mangabe uyakhala ukhala ngekhanda ngimenzisa ikhanda, mabe ukhala ngamazipho ngimenzisa amazipho yabo. Ayikho into engasho ukuthi like ukhala ngayo njoba ngathi uyacheata maye, into engathi uyacheatela ngiyiboni yabo. Yeah. And then nokumphakela uyamphakela vele? Ngimphakela kwasani yonke into edliwayo like uyayithola yonke into. I love your confidence. It's chilled, Ganjan. You're such a chilled gentleman. Like a chilled. I noticed the dimple. Yeah. So I'm sure nae she was attracted the very same way. She was attracted, my sister. Ikenya yabo, cause namvele me like ngiyazithemba ngokukhuluma kwami yabo mase kufike emantombazaneni yabo. Yeah. Okay. And then ungajabulelwa ukuthi kwenzakaleni ke namhlanje?
Namhlanje yabo ngajabulela ukuthi ngifind out ukuthi maybe ever yangichitela or maybe yimi maybe engicabangela phambili yabo because ngiyazi mfethu like ukucabanga kuyamlimaza umuntu so angikwazi kuloko ngibhizi ngicabanga ngento eyi1 yabo so ngithi ngcono ngizifindele out ukuthi mangabe uyacheat siyeke mangabe siyayeka siqhubeke mangabe siyayiqhubeka yabo but angiboni ukuthi ngisazoyiqhubeka if mangabe uyangichitela. Okay. And then umthemba kangakanani umuntu wakho just before utholile ukuthi uyakuchithela umthemba kangakanani umuntu wakho? Ngasho yena ukuthi ngiyamthemba ne ngasho ukuthi boma 50% out of 100% yabo. Why? Because nalawo ma doubts nyana lawo ukuthi ngayenzeka vele ukuthi uyangichitela ngayenzeka ukuthi akangichiteli but at the same time uyabonisa ukuthi yena uyangithanda ne but akasabonisi njengasekuqaleni njengoba siqala ukujona. Akasayenzi the way bekayenza ngakhona ekuqaleni yabo noma like ngithi ngiyambamba ebusuku yabo like angisachitha nalesikhathi sebengisihlale ngisichitha boma 1 hour to 2 hours yabo sekuba boma 30 minutes bese ngitshela ukuthi ukhathele yabo so like ngiyabona ukuthi uya pretend yeah. And then mawungathola ngamampela ukuthi uyakuchitela uzenza njani? Ngiyamyekela. Uyasho? Yeah, ngiyamyekela. Lesimanga vele naye uzimisele yabo mangabe uzimisele sizingaqhubeka mangabe uzimisele ukuthi uzoshintsha. Yeah. But do you think usazomthemba the same way bomthemba if you find ukuthi kamampela she's cheating on you? Angiboni ukuthi ngisazomthemba. Vase broken glass can be renewed like the same yabo. Yeah. So angeke ngisamthemba. Noma ngathiwa siyajola futhi yabo angeke ngisamthemba. Yeah. And then uzizwa kanjani manje at this moment? Ayishabona manje like nginaloko kuthukanyana yabo ukuthi maybe ngiyamcabangela yabo singafika lapha ngithola ukuthi akangichiteli yabo but inhliziyo yami at the same time iyangitshela ukuthi lo muntu uyacheat yabo it is what it is so ngicabanga kumlanda. Okay. Yeah. He said it is what it is. He forgot to say before it was what it was. So asingene ngaphakathi kwebhasi awuthi sihambe siyofuna umuntu wakho ne. Asambe. So Nana, did you have anybody oke wamsola vele ukuthi maybe your person might be cheating with maybe umuntu omsola naye? Asho umuntu kahle kakhulu engimsolayo yilo engihlale ngikhala kuye vele yabo Eva makangenzela itayela yabo because Eva nokungalala endlini yabo bese sasekuseni ngihlangane no Sesh maybe ayoshisa ugwayi ngikhale kuye ngithi ayi Sesh mfana maybe ebusuku ohlangananga no Eva maybe uhlangane naye ebusuku ngemistake bese kuba ilento leyo kuthini maybe uyahleka yabo maybe wenza izinto ezifani sekayenza ama action but naye nginokumsola yabo. So ngicabanga ukuthi maybe asifonele uSesh ne and then simbuza ukuthi uva uSesh then sizobona ukuthi kwenzakalani because from our side amathethe vele ahambila yomfuna umuntu wakho bamlandele bayazi ukuthi ukuphi so siyazi ukuthi unobani ukuthi sesimele wena ukuthi ubone nawe ukuthi unobani ne so sizofonela uSesh and then sizwe ukuthi ukuphi. Okay. Thank you. Yeah, sure Sesh. Yeah, sure Sam. Khambani Sesh. Mnandi siyamva. Uva uthi amuva singifuna ukubuza wena ngifuna ukuvela la soshaya amazolo yabo. Mina ngila kospeka. Uva ukaSpare? Yeah, Afela uthi amthingokhi kancane yabo mina ngayinga seThemnas. WaseThemnas wena? Yeah. Okay, fair ka. Mina ngifuna ngisola kospeka wayilena ka wayabazi basiluna labantu labo. Afela uthi yami. Bayikota la. Hayi ngibaya Maria va fair. Afela uvana ubani ntanga? Ngiwani ka. Uyiwani? Yeah, hayi ka ngikhanele solo kanjani? Nganyeza uthi yami ungafa soshaya ungafa. Okay, son. Okay, sure. Yeah. Yeah, that's the order ka. Yeah. Yini Riavaya? Iriavayo vasi yenye imili nje sithanda ukuyishaya yabo amagwinya nama chips yabo so like vele imili yalayikasi le ngincanywa wonke umuntu yabo. Okay. Yeah, it's a breakfast meal nje. I hope Riavaya kusumuntu wakho. Shay moto boy. Zoka. Awuthi yakho naye ngathi yabamba uyayeka. Ayisho into yayiza like noma ikhuluma mfethu iyajema.
uyabona ukuthi asisayihlanga kaSpare. Yina Matsetsa. Asivantana. Matsetsa uyenzile umsebenzi wawo. Amazinja la nami. Ngicabanga ukuthi kunenje. Eva. Seshka. Gaspela. Sanibonani? Ninjani? Ngiyaphila. Igama ubani? U-Eva. Eva. Yeah. Umuntu wakho lo? Umuntu wami. Okay. Bhuti wami unjani? Ngiyaphila. Ugama ubani? Usesh. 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 Okay. Impintshi yakho le? Awuthamle. Okay. Kawo seshkawo awuyenzi leyo kawo. Eva. Awena Eva ungitshwayela kawo. Wena Eva ungitshwayela kawo wena. Ngihleli la ngihleli kawena kaSpela kawo. kaSpela. Ngishile la. Kanjani? So, Wenzeni Sesh? uzanisondela. Wena Eva wenzani la? Ngenzeni ngani? Wena wenzani la? Ngani? Wenzani la? Ngicine nini mina? Ngicela nini? Ngicine nini? Thanga then. And then mangicine kuthanga mfethu kunini ngikufonela mfethu ifoni yona ikuphi? Nayi ngiphetha ngithi. Mfethu manje mina ngisebenzisene yona ifoni Angazi, wena wayenzela. So, Sesh, uthe wena ukwaSpare. Yeah. Uthe ngiRia Vaya. iRia Vaya le. Ngishile order kaSpare. Uthe uyayithatha i-order phone. Kawo. Awuna sesh mfana wena ungitshwayela kawo. Manje wena ucabangela ini wena? Ucabangela ini? Ucabangela wena ungangibuza masimba wena. Ngiyabuza, Ucabangela wena Eva ungitshwayela kawo. Nawe ungangitshwayela wena ucabangela ini wena? Uyahlanya wena. Eva. Ngiyahlanya. Ngizongitshwayela kawo wena sesh wena sesh. Cheriyam le. Sesh ngikhala kuwona sesh wena ngibuza cheriyam ukuthi kuphi wena. So wena uthola cheriyam. Uyangibasela wena sesh. Sesh uyangibasela wenzani kaSpeka? Ngifuna cheriyam wena ngizokuthenga kaSpeka. Samgelo. Athi umuntu wakho wena waze usesh ngaye so bona bangani into ayisho. Manu Eva ngitshwayela ka vela ngali umazi ngami ne usesh umazi ngami vela usesh mina vele bengifuna kuya ingoje usesh ngithi manje vele ufunani manje kusesh mina ngiza kusesh ngithi ngiphe intsango ngifuna yini ngikwabani uchaza ukuthi ngikwabani Okay, nomngani wami so umngani wakho uvakashele wena kini? yes obahlala isigembula sonke Onekembula. Yes. Okay, ayikho into enihlanganisa. hayi ayikho ayikho ngikembula ne media wena sesh sesh ngikembula ne media awazosihlolela wena usathemba umngani wakho Wena mela kuthembe. mina ngithemba yeke ngilala umngani wakho azazizele nani uthatha phela into ayenzayo azazizele nani bukwami la bukwami usesha umthole la wamazi ngami kuze bathi manje ngena phela manje ifoni yami wena sesh wena uyazi ukuthi lo muntu usebenzisa ifoni yami uyamfonela wena sesh uphulela relax kanjani sesh ka relax kanjani ngamenza no Eva menza nani manje menza nani manje Ikhona ngicela ukubuza. ngicela ukubuza Eva ngayimosha le ngayimosha Eva Ikhona into oke wayenza no Eva. wazongibasela wena Cha bisahlala nje kuphela sister oluthi sister. Ayikho into eniyenzile. nothing Oh nothing sister. At all. hayi Mara uyangabaza. Uyabamba uyayeka. wena Eva ungitshela amasimba wena thatha kanjani Between mina nawe. wena Eva uzokudonsa ngempama Sure wena ayikho into engenzeka. Eva ayikho into engakenzeki yona wena Eva wena ungenaphi ayikho into engakenzeki yona wena Eva wena kwabala zenzele wena wena sesh yabona wena sesh ngithelisa ngomntwana wena ngithelisa ngomntwana wena sesh ka ngikhala kuwona ka ngibuza ngemalangeni ukuthi Mara ngithi insolo zakhe. insolo zakhe wayebeka ngakhulumi nami Okay. wayebeka ngakhulumi nosesh futhi angasibulali lekhanda lenzwe yimi yenziswe yimi na Ukhulumile lekhanda nosesh. yenziswe yimi na lekhanda Lenziwe lekhanda. angitshwayeli ka bona Sis Eva wena, wena uyazi yabona into wena Eva wena
Kona ngibasela wena Eva wena sesh wena sesh wena. Yabona wena sesh wena. Wena sesh umngani umngani wena sesh wena. Umngani mocela. Kulena mama simba sesh. Uhlala kuwe kanga media ka. Kayika wena ka. Ikiwa uwe media ka. Ufatela amasimba ka. Akamfatela amasimba ka. Sesh ka ngibasela ka. Uyandlula uyasaba ukuthula. Sesh ka ngibasela ka cover ka. So angazi. Sesh ngiphele sesh cover ka. Lo yena kasasabangani from nowhere cover ka. Uyasho ukuthi bekanensolo. Eza waya ngakhuluma nami la endlini. Basela yana. Angirasi mina. Angirasi. Uhamba nami wena la. Wena uyahlanya uhamba nami la. Ngeke ukubone. Ngihamba nawe kukwami. Ngihamba nawe kwami. Ngihamba nawe kwami. Uhamba nami wena la. Wena siyaphuma la. Ngithi mina siyaphuma la. Uthini utsika kuphi? Uhlaluya kuphi? Mophuma la uhlaluya kuphi wena? Mophuma la uhlaluya kuphi? Uzongizela nabantu. Mophuma la uhlaluya. Ngibona uzongizela nabantu bamakhamera. Uchithithana. Ngikuchithela mina. Ngikuchithela mina. Esesh awukhuluma uthi wenzakala nabona ma ukhuluma wena ka uselisa ngeme mara ngathi yezinto yenzayo nawe ngizokulalela kanjani sesh ka ngizokulalela kanjani Ayibiyeli ukuthi uyangimangaza. ayikwazi uzothipeleka ayikuzothipeleka kanjani so wena uzothipeleka kanjani makakuthola uhleli wena Eva yabo ukuthi nangitelisa ngosesh now yabo ukuthi nangitelisa ngosesh now Bamba ngenye into wena ukhohlile. ungazongithwala kabi wena Ujwayela ke. Bamba bangenye into. Bamba bangenye. Wena ngazongiphaphela. sesh sondela mfethu Othi sikhanda sikhanda kuphi? Phela sikhande lenzwayo lo. Ulikhaqhiya ngithi ulikhaqhosesh. Ulikhaqhosesh. Wena sesh wena. between mina nawe Ngibasele icherry kamjita uyenza Angeke ngimenze sister. Ngikhulula. Akayenzani? Nayi ngamazi ngenzela khona la ekhaya sister. umazele kasi Sho sister. ayikho into eniyenzayo Angeke ngithinte mina sihlalo. ayeke umthinte Eh sihlalo lutho sister. Check. sure Kanti sisona wayibhizi ukuze because besikulandela and we've been seeing ukuthi wena noSesh have not just been gambling together alandela abangani benu. Yalandela ithina. so akusinto azizwe estradeni amatsetse beyakulandela Poison wena. Yabona kube kuyaphekisela manje wena sesh wena sesh. Uthini uthi angayona ukudonsa ngenye into uthini ke? Uzotshwela kabi wena Eva. Mashaya amantombazana. Esesh ka. Wena sesh wena. Yabona wena sesh wena. My sister, angashaya amantombazane nawe uyazi angaze ngimthinde lo mntana ukujwayela amasimba. Mamela. Ngijwayele ukumshaya amasimba wena sesh. Mamela. Eva, ungalwi mamela. We have a picture of you and Sesh kissing. Sinesithombe sakho noSesh nincabuzana. That's why sinilandela. Do you know that? Ngibezele. Sinesithombe. And usibonile isithombe. Sikuphi? And that's why sinilandela because uyaphika. Kupeni wena baba balandelana. Eva wena unanempendulo. So manje mawudonsela uSesh ngaphakathi. Yabona wena sesh content yenza. So Khuluma ka. now uyamlandela. Uzwenzani mina sitakutshela. Uyamlandela nawe. Shamle uyazi sengihlala naye bala sister. Mbuze. As I've got proof. Amatsetse have proof ukuthi you guys were kissing. Manje noma nalada abakhokoroshi. So awusoli ngalento. Nizoyenzani? Mali yethu le endlala la. Nikemlisha noyithu. Manje sikhathi sakhona manje. Esesh yabona wena sesh wena. Eva sala yezo no sesh wakho. Nginibone lezo strategy. Ngithi nginibone lezo strategy. Ngithi nginibone lezo strategy. Awuthemba bona kho uthembi. Wena wasikala wena. Wena ngithi mina Eva bheka Eva ungihlanyisi wena. Yazi angaze ngikushaya mara ngizokudonsa ngenye into. Yazi angaze ngikushaya mara ngizokudonsa ngenye into. Wena silandela akalandele wena. Why uviolent? Phapha lo. Mara why violent? Wow ungasho ukuthi okay. Uthini wena? Uthini? Uyamthanda umuntu La ufuna ukuze ensimini. ehlisa umoya. Ensimini Yena yakhe. uyangithanda ka Eva. Boza sesh. Okay. Ntsimi ka Eva ubani uAdam ke la? Uhamba nobani wena? Nabo Josepha bonke. Unabo Joseph? Yeah. Okay, uyamthanda umuntu wakho. Ka Eva bonke woza nabo. Nasilandela ngithi nawe ungakha ama carrots.
Yabona wena Eva wena. Ngibona yini? Yabona wena Eva wena seshu uzungene la. Ngibona yini? Ngithi wena seshu uzungene la yazi. Ngithi wena ngena ke wena seshu. Seshu ngena la. Wena Eva wena. Yabona wena Eva wena. Awuthembe Eva wena. Chaza ukuthi ulelekini. Wena Eva bona wena. Ukuthi ulelekini. Uphupha kabi. Uphuphe kabi. Eva inhle kwena. Ngithi whatever. Lo mntana uyangitshela na Eva wena Eva wena. Uzongithola kabi wena. Yezo wena Eva wena. Uzoyithatha le phone. Violent Eva. Yabona wena seshu. Yabona wena seshu. Ngena la. Asikhulume njengamantombazana yehlisa umoya ngicela wehlisa umoya ngicela wehlisa umoya yehlisa umoya bakuthuthe stadium zophapha dawo ukuthi uleleke in 3 days uyamphaka ufuna lale kuphi ufuna lale la esisembe sami lesigqoko sika mama let khumula ukuthini man so bofuna lale la akhulume nami akaqhamuka yini namadzethorini okay yini into bongajabulela ukuthi akhulume nawe ngayo yonke into emphatha kabi aqale kimi azongilethela imiqobo yabantu uthathe leyo phone yipi akayithathi uzobona so ucabanga ukuthi if bekazile ku hlala sikhuluma lalela yeah nihlala nikhuluma uyangimanga yinto ekenza ukuthi into kanje ucabangela umngane wakho awuziphethe kabi yini into ekenza ukuthi amaphaphu aye phezulu ngicela leya phone ngicela leya phone leya ngikubonisa isithombe njengoba ngisho lalela ngithi njengoba ngisho besikulandela there's a picture of you no akusase isinamba saka mama akho naso ngibasela wena ngibasela wena usazonya isikhathi mina vele umtshele kawu ukuthini mtshele kawu ukuthi mina nawe usenza kanjani siyagembula niyagembula noma niyagembulana siyagembulana kanjani shuthi wena ufuna ukukhuluma iqiniso sesho mnyama mina ngifuna ukuyithatha lento iqede mfana uyazi no Eva nawe indaba nawe eish wena ngazi ini ende uwe wakwayo lento le ungilandelayo ngilalela ukubaba manje ngazongiphaphela phuma suka emnyango wakwami yabona wena sesho wena Eva yabona manje khulumile uyasho ukuthi nina khona nishuka ingenge nini yipi bawukhona nawe ufuna nawe wena angifuni ukushuka ingenge yakho mina eshuka usamukela iphinde usishuka usesh ngiphaphele hamba kumngane wakho khula tu letha le phone yena man ngona ukhetheke uzale nani uzawukhaza uthimo kuzale nathi ukhetha abantu sithi mamela sithando sami mamela mina nawe kasathekisa yehlisa umoya uzothemba kanjani ufuna bani ke ufuna bani ufuna abantu kanjani hayi bona wena ufuna ukujola nobani umuntu inja izinto la iyathandana ufuna ukuthandana nobani angithandana namuntu la ngwami ngithandana nelikwami hambana yithi nilandela so awusabafuna yazi kuphi imdlile le usister vele siyahlala mina naye umdlile kuphi ku gambling noma engadini angeke ngidlela yabo sister umdlile engadini sister okay engadini kaJehova yes ngiyaxolisa nje kubhuti wami ngicela ngixolele nje ubhuti wami awuthami le Eva ngifuna ukuthi siqabanise mina nawe iyaphela ezo manje nangu-ke ukhulumile wena uthi udla yami nawe iyaphela manje uthi udla yini lo sisathane lo udla ikhekhe bayiplenile lamasimba abo baplenile hambani kwami wena Eva yaniphi ithuba ezobheka yaniphi ithuba yangirasela nje hambani angikwazanga ukukhuluma nawe because amaphaphu wakho aphezulu usizwa kanjani hayi ngiphatheke kabuhlungu kabi phathekile waqala kabi uzophatheka kwaphatheka ngiphatheke kabuhlungu kabi yabona ukuthi uEva akakurespect respect ngani babani angimrespect ngani babani akaqale ngani ukwakho asali but wena mos makaza kini madzetha khona ngabe uqale ngami bonisa irespect usazozwa wena awujeke sahlotshwa so wena ucedile ukushuka ingenge hayi Eva so uyaphi manje ngoba usibiza ngiyabaki ngimele sathana ogqina bengiya amakhondom wami ke amakhondom wami wena nisebenzisa condom sisebenzisa condom vele uzothini athi yena nawe fakaza nawe ya ngiyabuza mbuza wena ukuthi nisebenzisa condom nawe landela ikhokhoroshi lento ngiphume nayo ungangibizi ngekhokoroshi ngoba wena bakubhacile ngoba
ngibacile ubiza abantu ngamakhokhoro Uzayibukela ishow nana. Khipha ama-condom, nikeza useshe. ubani uzobukela ishow eyami le show iphethwe yini Uzayibukela siyenza manje nobhuti. omuphi ubhuti ufuna ibodyguard yami ufuna amatsetse Manje right now. Babiza boy 3, boy 5. Waphela kuwe seshe. Angibasele. so bonke mele bangene engadini Follow, continue. sesh Lo mntana lo indaba uyayidla imali yami ye-aviator. Akayidli imali yami ye-aviator. udla imali yakho ye-aviator Hayi sayidli imali yethu. sekafuna ufuna wonke la matotolozi lawa angene kuyo Uyasixabanisa nje lo mntana lo. Asho kanjani? Ngisazoshusa wena nabantu bakho manje babiza abapho. Shithi sibaningi ne? Ngithi Sibaningi ne? bangaboya benje. Sijwayela kabi. uboya benja benze njani Bangaka isathi Awena sijwayela kabi wena Eva wena. bangaboya benje. Awena Eva sijwayela kabi Eva wena Eva. ispice sakho Whoever. ispice sakho Sijele. Spice. asikho right umntana abantu 2 years Abantu akusowami owabantu. okay but why umshashayile wamtshela ukuthi uyamthanda ke Imshashayile. Ngokwani? bengikhona vele because uyangitshela Uyamtshela. ngizwa ngaye anye ngathi uyadlala Uyaphapha naye wena. uyadlala Angidlali manje. mina ngingcono angibiza amathethe ukuthi azazongena engadini ka-efa angikhaleni nokuba uwe Sister. Azingomtshela ukuthini sister. Alisa amakhondom mama. uyawasebenzisa kuphi Mina ngiyahamba vele. uyawasebenzisa ma wafuna bheka amakhondom akho uyawasebenzisa kuphi Ngiyahamba. ngoba angithi bowasebenzisa naye nje uyasho ispice sakho anyeke sisebenze la kimi anyeke sisebenze because wena uvula ingadi yakho ukuthi izinyoka zonke zize zizodla lapha engadini abalwele nawo nje babathathi ayiqhashiwe bake bakorobhele bebabatayela abantu bathathi ukushuthe bona uproud ngami like samkelo umuntu wakho uyambona unjani yo msondela lapho twami uzwa kanjani yo My sister manje angisathi nokuthi ngiphatheke kakhulu like ngitinekile nto yabona mina no Sesh ayikaphili yami no Sesh naye lo mntana lo yami naye kaphili naye lo mntana lo manje uyapi hayi ngifuna ukuthi ungilandele futhi sayiqabuza omunye usayicabuza omunye ngicela ukubona angithi ngikulandele usayicabuza omunye but you said ngikulandele uyicabuza omunye ngenaphi asambe ke uyobona ngicela uyongibonisa it's fine uyangi-interrupt ke bengisakhuluma noSamkelo because wena uchithela uSamkelo mawuqoda uyaphika uzivimba ngokuthi u-Eva naphezukwani Samkelo sazoba irayini sazomrayilela hayi akahambe hamba Eva uyonqabuza abanye hambe nqabuza abanye Eva phuma kwami uzulethe impapho engaka uyangiphathela ngiyakutshela ngeke uyimele hello sis ngeke uyimele isicoko bebe uzomthengela esishi uzothengelwa yimi awasibona ithulandeni azile abantwana bayatelela my sister yabona ukulunga sometimes akusizwe yabo ukulunga kakhulu akusizi and yabona manje njengoba sengene kulama situation akanje ngeke ngiphinde ngithembe intombazana yabo like ungilimazile kakhulu Eva nalendlela akhuluma ngami nayo so bese kabona uSeshu Eva kakhulumi nami kanye yabo guys unyamelela uSeshu khona uSeshu wambili ubalekile ngoba mina naye yami naye ngeke iphele phuma kwami izophela kanjani awusamfuni ngicela umtshele okay sithanda sami mamela Eva lalela ngiyenzela ifavor just one thing mamela kuzokusiza ukulalela mangakhipha le headset lalela Eva we Kesicoka mamami thank you Eva wow before hamba bheka wow mamela before hamba attitude yakho baqhwake nesigcoko asho my sister ngizothini yabo kusho tani umntana amasesi abesikole amasokisi omntana akho ungathi awuzazi nawe ukuthi ufunani yazi ayithi yasoda into eyemali yami ayigqokile awusamfuni vele awusamfuni bengifuna ukukubuza imibuzo yi-1 awusamfuni hayi okay yabonga all right sharp abafuna bo Maria
Ndiyabona manje my sister cause mina ngihambule and angisumuntu othanda ukumbhekisela namanye ngicela izinto zami yabo ngilibele ngibhizi and unezinto zakho kwakhe ne iziningi kukhona la eroomini leli aqina ngalo yabo manje ngisilo umuntu lo ozobhizi manje ngikhipha izinto emakhamereni yabo but zona ngizozilanda zona nami ngizozilanda cause manje seka ngibhekisela yabo umuntu akho ngathi uviolent ulanda nangama crate nangama in so uzozilanda kani ngamaphoyisa ngawu violent angeke ngizozilanda shemnyiwani cause manje yabo uzihlanyisa ngokubona abantu yabo masiyi2 awuyazi ukukiseni manje azozithatha manje kube uyazikhipha uzibekela sifake yimi hayibo shothi ufuna ukukhuluma naye shothi uyamthanda wena ngiyamthanda ngamthanda bese ngithi athi ngiyamlalela ithando lelo hayi ngiyangithanda mara usabe ungitshela nami ngiyambona ukuthi uyakuthanda usabe ungitshela ukuthi nje usaba lokuthi umfakele amehlo nami lo thando lwami sekaluistile yabo nami bengimthanda ngiqamba manje uthando lwami sekaluistile aliphosela phezulu kwamanzi yabo so hayi yami nayiphelile manje akaqhubeke noseshi manje relationship yakho noseshi useshi mina naye sisazoxabana ngaphandle yabo sheli ngayenzeka silwe nanokulwa kuphuma isidumo lo naye akasindanga wayokhethela ukuthi mina lo naye akasindanga wayokhethela mangathi ngiyakini khethe ejardini angiphapheli zikushayile ne zikushayile ngabe uyamaketha busy invite nabantu ngaleyo data leyo ngabe uyamaketha zongiphaphela sisindela nimkukisela yithi laba ngemoto asimshi i-underpend yakhe never slap samba ngemoto manje sokuka i-underpend never slap ngemoto yethu bekathi uzolandani kanti ku izinto zakhe ngithi usho ziphi phapha bona zokuqala bakumele ngaphandle useshi seshi sithandwa sami siphi ukumele useshi underpen bathi underpen dabukile girl is so violent jiki sekafuna amatsetse wonke ukuthi azongena ensimini eka Eva and then manje like she's trying by all means ukuthi nje axabanisa abangani I don't know, shower ngama crate umntana abantu, and he's so humble, he's so chilled. But whatever that this girl was drinking or just smoking or she was just crazy nje, I was so scared. But ke dlamini ubonile nawe bebakufuna bathi uyongena ensimini into zakhona. But Fethu, this is how we close it. I'm happy that Usamgelo got his truth because that's what he was looking for and that's what he wanted. And basically I'm happy ukuthi igcine athole iqiniso. But we don't stop here, we don't end here. Sisahamba sisayofuna abanye, sisahamba phansi kogesi bathi siyathakatha kanti siyatransforma namatsetse because umjolo wabantu needs to be intervened mangabe kune bufebe ngaphakathi. It is what it is. Before it was what it was on The Real Neezy Nasmic, DMC with the Hennessy scheme size. Bengahambi ngiyi one, I was with the one, the only Dlamini. It is what it is. Before it was what it was. This was Cheetahs Busted on CMTV SA. Danko is the place to be yourself. What it is, everybody, what's good? I'm The Real Neezy Nasmic, the MC with the Hennessy scheme-sized Lalela, bringing to you the freshest, the latest, and definitely the happenings of Cheetahs Busted. This is CMTV SA. Wena uzingena ufundisa bengimcobisa amafutha ukuthi ayenze namafutha uthande lo Asuthisi. Umlethe ngeqanda elilodwa. Ujolo bani? Ngiye-culinary school. It is what it is. Before it was what it was. Zizokhala ke namhlanje zoshuba zotetema. Zizoba ku loudspeaker. You don't wanna miss out on this one. Danko is the place to be.